Healing is a process and it doesn't happen overnight. It is emotionally sound to mourn the loss of a family member, to mourn death, let me put it like that, to mourn the loss of a friendship, to mourn the loss of financial viability and stability. It is emotionally sound to mourn anything and everything that you have lost. But what is a problem is when the mourning does not end, when it affects your level of efficiency, effectiveness, and focus wherever you are, whether at work, at school, or in your personal life. This saying by Anonymous resonates with what I am saying, and it reads as follows. I open quotes. Healing does not mean the damage never existed. It means the damage no longer controls our lives. I close quotes. Sanibonani balingani, mabhungu namatshitshi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Umbhalo obuciko esiqhubeka nawo namhlanje yilona othi Inzima Lendlela, obhalwe nguNjabulo P Madlala. Senza isigcawu sesithathu esitholakala ekhasini lama-31. Sizofunda bese sifundisa okulandelayo. Isigameko esifihlelwe umlingiswa othile. Kufundeka ngalolu hlobo. Sivule abakaki kusendlini kaMagqubu elokishini. Umqapheli usanda kungena emnyango. Uze ngendaba yebhokisi uMagqubu akhulume ngalo emini. Sivale abakaki uMagqubu. Sewufikile ndoda yamadoda. Umqapheli, sengifikile baba. Ngukuthi nje ingethusile le ndaba yebhokisi. UMagqubu, kanti ungethuki ndodana. Angicabangi ukuthi kukhona into eyisimanga ekuleli bhokisi. Mhlawumbe nje yiziyalezo zokugcina. Umqapheli, kangiqondile ukukuxina baba, kodwa bengingathanda ukusheshe ngilibone lelo bhokisi ukuze ngisheshe ngibuyele emuva. UMagqubu, mhlawumbe asiqale ngesiphuzo ndodana. Ake ngithathe iwayini ukuze. Umqapheli, cha baba, ngicela siqale ngebhokisi. Ngicela unginike ngoba nesikhathi siyangishaya. Ngifuna ukusheshe ngiphindele ekhaya. UMagqubu, uma usho njalo-ke ndodana kulungile. Sivule abakaki, aphume uMagqubu bese engena nalo ibhokisi. Limnyama, lakhiwe ngensimbi kanti futhi liboshwe ngezihlilingi eziningi. Sivale abakaki. Umqapheli, yilo leli? UMagqubu, yilo kanye. Umqapheli, sengibongile-ke baba, ake ngiphuthume ngasekhaya. UMagqubu, cha hlala phansi. Umqapheli, sivule abakaki, usemi ngezinyawo, sivale abakaki. Ukuze uMagqubu livule. Umqapheli, ngeke ngikwazi baba ngijahile, kufanele ngihambe. Umagqubu, yiziyalezo zikayihlo lezo ndodana, uyihlo wathi kufanele ulivule ngikhona. Umqapheli, kanti kunani kuleli bhokisi? Umagqubu, vula khona uzobona. Umqapheli, sivule abakaki, ahlale phansi, sivale abakaki. Kulungile ngizolivula noma nginokudideka nje. Umagqubu, ungadideki ndodana, donsa nje umoya bese ulivula. Umqapheli, sivule abakaki, ezama ukuqaqa izihlilingi, sivale abakaki. Kungani liboshwe kangaka leli bhokisi? Umagqubu, kangazi-ke ndodana, noma ufuna ngikushiye wedwa? Umqapheli, kasikho isidingo futhi liyangethusa nje mina leli bhokisi lakho. Ngizizwa nginovalo nje engingazi ukuthi luqhamuka kuphi. Umagqubu, ngiyakushiya ngizoya kwenye indlu ukuze ukhululeke. Umqapheli, uphi ukhiye? Umagqubu, kangiwazi, akazange anginikeze ukhiye. Mhlawumbe kuzofanele uligqekeze. Umqapheli, ngizolivula ekhaya, liyangisabisa mina leli bhokisi. Umagqubu, nanku umpintshisi nesando. Uyihlo wathi kufanele ulivule uwedwa leli bhokisi. Uyongibiza uma usuqedile. Umqapheli, kodwa kangisiboni isidingo sokuba uphume. Sondela ungilekelele. Umagqubu, kangifuni ndodana ukuphula umyalelo kayihlo. Sivule abakaki. Asale yedwa umqapheli. Azame ukulivula ibhokisi kodwa kalifuni ukuvuleka. Seliyaduma manje nezulu. Sivale abakaki. Umqapheli, sivule abakaki, ekhuluma yedwa. Sivale abakaki. Kungani nginovalo olungaka? Uyazi iyangethusa yonke lento mina. Naleli zulu elidumayo selivele langithusa nakakhulu. Nanti naleli bhokisi lingafuni ukuvuleka. Sivule abakaki, anqonqothe, awayinde, sivale abakaki. Nakho-ke sekungathi seliyavuleka, kazi bhokisi ndini unani? Sivule abakaki, lisho kakhulu izulu. Umbani umshaya esandleni alidedele phansi ibhokisi. Sivale abakaki. Maye! Sivule abakaki, ememeza. Sivale abakaki. Kanti kwenzekani ngempela? Nakhu ngizofa bo! Sivule abakaki, athintithe isandla, sivale abakaki. Uyazi nje nga oh Jesus uxolo uyazi cishe nje ngafa kwale kancane ngeke sengathi leli bhokisi linomkhuba phakathi linani kanti ngempela awuthi ngilivule masinyane nakhu nezulu lisathule sivule abakaki axakazise isikhashana lize livuleke sivale abakaki. Nakho-ke lavuleka, sivule abakaki, kuphume igundane linqasha. Sivale abakaki. Maye, kanti emhlabeni kunjani? Yini manje le? Sivule abakaki, lizungeze indlu igundane bese liyabuya lizothithibala ngasezinyaweni zakhe. Sivale abakaki. Yisilingo-ke lesi? Ithiwani-ke into enje madoda? Sivule abakaki, aqhubeke nokulivula. Nakhu esethuswa yinto ayibona phakathi. Sivale abakaki. Maye babo, sivule abakaki. Agxume ame ngezinyawo, Alidedele phansi ibhokisi, sivale abakaki. Yini lena engiyibona ngamehlo ami? Ukhakhayi lomuntu phela lolu. Sivule abakaki, abambelele ngezandla zombili ekhanda, sivale abakaki. Angikaze ngiyibone into enje mina selokhu ngazalwa. Ngaze ngavelelwa mina kababa. Ubaba ungishiyele ibhokisi elinokhakhayi lomuntu. Liqonde ukuthini leli bhokisi? Yenziwa njani ngempela into enje? Sivule abakaki. Liphinde lidume kakhulu izulu. Sivale abakaki. Ngaze ngavelelwa namuhla mina kababa. Yini sengathi ukufa kukababa kuzongilethela izinkinga nje madoda? Ake ubheke naleli gundane seliyazibuyelela ebhokisini. Ingabe ubaba ubethakatha? Pho uma kade ethakatha usefuna ukuthakatha nengane yakhe? Ngeke akwenze lokho ubaba. Sivule abakaki kusenjalo kuvuleka umnyango kungene uMagqubu sivale abakaki. UMagqubu ubengeyena umthakathi ubaba wakho mfana wami. Umqapheli sivule abakaki ethukile sivale abakaki. Pho yini lena baba? Kungani ubaba angithuse kangaka? UMagqubu, Ngizokuxoxela ndodana. Vala ibhokisi kuqala ulibeke laphaya. Umqapheli, Sivule abakaki. Uvalo seluziphusha ngamandla izindonga zesifuba. Sivale abakaki. Khuluma phela baba uMagqubu, khuluma ngilalele. UMagqubu, uyakwazi ukuthwala? Umqapheli, uku usholo ukuthi uMagqubu uyayikhumbula indaba kaValelisa? Umqapheli, uValelisa ile moto ekade ibamba izingane zesikole izibulale bese izicwiya izitho embali. UMagqubu, impela bekunguyihlo-ke lowo. Umqapheli, Pho ubaba ubeyenzelani yonke lento ngoba uzinothele nje. Lezi zinto ngiyaye ngizwe kuthiwa zenziwa abantu abafuna umnotho. UMagqubu, Uyihlo wayengenalutho ndodana, engenalutho. Wahamba wayothwala enyangeni ukuze abe nazo zonke izinto anazo namuhla. Umqapheli uqonde ukuthi ubaba lo mnotho wawuthola ngo UMagqubu, Impela umqapheli sivule abakaki ecasukile sivale abakaki. Pho washolani ukuthi unginike leli bhokisi? UMagqubu ufuna ungene ezinyathelweni zakhe. Umqapheli, Nami ngithwale? Ngeke akubone lokho, umlungu angathunga isicoco. UMagqubu, uma ungakwenzi lokho uzoba nezinkinga ndodana. Umqapheli, sengingamane ngibe nawo amabhadi lawo. Ngeke mina ngenze lawo manyala. UMagqubu, sivule abakaki. Ehleka, sivale abakaki. Nathi saqala kanjalo ndodana. Akulula vele ukungena kulento. Nami ngesikhathi ngingena kwakunzima. Umqapheli, nawe wathwala? UMagqubu, ngafakwa nguyihlo kule nto. Nguyena owangikhokhela zonke izindleko zokuthwala. Yingakho nje kade singabangani abangaka naye. Umqapheli, ngeke ngikwenze lokho mina baba. Sivule abakaki, asukume ahambe, sivale abakaki. Umagqubu, ibhokisi lakho uyalishiya? Umqapheli, sivule abakaki, ememeza ngokucasuka, sivale abakaki, lishise! Siyaphela lapha isigcawu sesithathu. Mlingani wami nawe mfundi, sithena sizodingida umbuzo omude, inkomba uphawu lokuhlaziya olubizwa ngokuthiwa isigigaba esifihlelwe umlingiswa othile. Qaphela mfundi, lesi sigigaba singafihlelwa umlingiswa omkhulu ummeleli ovelele osemqoka. Kungaphinde kube nezinye izigigaba ezifihlelwe abanye abalingiswa noma abanye abadlali. Sizobhala ngosonhlamvukazi isihloko sale eseyi sithi isigigaba esifihlelwe umlingiswa othile. Sequlayini sibhale igama elithi isingeniso ngoba le noma lokhu umbuzo omude oyi-essay ephepheni lesibili. Ngakho-ke lokhu kubalulekile ukuthi sikwenze. Sizongenisa ngokuthi isigigaba yinto engavamile ukwenzeka. Yingakho nje umenzi waleyo nto uba namahloni ukuthi le nto ayiveze ebantwini asondelene nabo ebese ethatha isinqumo sokuthi uzobafihlela. Isigigaba yisigameko, yisigemegeme, yisehlakalo. Nawa namanye amagama esingawasebenzisa, isenzo, yisenzeko. Yize wona ngesinye isikhathi asuke achaza aqonde into esejwayele ukuthi yenzeke. Abalingiswa noma abadlali abafihlelwe okuthile, umqapheli noKhosi. Mfundi nawe mlingani ngizothi ngingaqeda ukusho kanjalo bese ngeqa ulayini ngibhale igama ngosonhlamvukazi elithi umzimba. Ukuxoxisana nje kancane, kungani ngibhale abalingiswa noma abadlali ababili kuphela? Ukuthi phela sisafunde isigcawu sokuqala esesibili nesesithathu kuphela. Sisafunde kuphela inkundla yokuqala. Ngakho-ke asikabibiphi mayelana nalo mbhalo wobuciko. We will add more characters as we go. Akethukanga umqapheli Kwaphela nasozwaneni ngelanga athola ngalo lokho ubaba wakhe uQhilika abemfihlele kona. Lesi sigigaba siphelezelwa nayisibikezelo ngoba Ngaphambi kokuthi aye kwaMagqubu ayobona lelo bhokisi okwakukhulunywa ngalo, izulu lavele lana esikhaleni laduma langqangqaza. Noma laduma langqangqazela. Sigigaba sini lesi umqapheli ayefihlelwe sona? Isigigaba esithinta indikimba yokuthwala. UQhilika wathwala waya enyangeni thizeni. Lo mnotho anawo akawusebenzelanga, wawuthola ngendledlana thizeni. Leyo echazwa nguMagqubu ukuthi waya enyangeni. Zonke lezi zinto umqapheli azibonayo sesingazibala-ke nje uma ngabe umbhalo wobuciko sesiwazi ukuthi yiziphi zatholakala ngokuthwala. UMagqubu uveza nokuthi bekunemoto ogama layo kunguValelisa. Leyo moto leyo ibibamba izingane zesikole zibulawe bese-ke umbulali uyazicuya. UQhilika unoxhaxha lwamabhizinisi, unabasebenzi. Phekwaloko useshiyela umqapheli elinye ifa. Leli bekuyibhokisana elimnyama elinegundane kanye nokhakhayi. Umqapheli ufihlelwe futhi ukuthi uyise uQhilika ungumbulali. Lokho sekuvezwa wukhakhayi aluthola ebhokisaneni elimnyama. UKhosi ongunkosikazi kaMqapheli ufihlelwe ukuthi ubethini ubaba uMagqubu owayeyisimbelambela kuMqapheli emathuneni ngenkathi kuthunwa umngani kaMagqubu ubaba uQhilika. Sibona uKhosi ekhononda, sibona uKhosi eqhathanisa indlela uQhilika ayephethe ngayo unkosikazi wakhe nendlela umqapheli asemphethe ngayo manje nebhokisi likaQhilika lingakehli nokwehla. Usethi umama kaMqapheli waze washona engakaze nje waveza ukuba akaphathekile kahle. Mlingani wami nawe mfundi, ngizobe sengeqa ulayini ngibhale igama elithi isiphetho. Bese ngibhala uvo lwami ngiluveze ngalolu hlobo. Umbhali walo mbhalo wobuciko othi Inzima le ndlela uphumelele ukusethulela isigigaba esifihlelwe umlingiswa othile ngokusebenzisa isigigaba sokuthwala, isigigaba sokuba ngumbulali kukaMagqubu. Umbhali uphinda asivezele isigigaba esiveza umqapheli njengomlingiswa ongenalo iqiniso lapho efihlela uKhosi mayelana nendaba yebhokisi. Mlingani wami nawe mfundi, yaphela lapha i-essay yami ngoba besengichazile ekuqaleni ukuthi asikafundi kuyaphi. Kusho ukuthi la uma ngabe bengizomaka nje mina ngiwuthisha bengizonikeza umfundi amamaki ayishumi. Bengizothi le essay is out of 10, ithi ngisho kanjalo. Siyabonga mfundi, siyabonga thisha, niyathandwa, nisale kahle. Ningakhohlwa ukusubscribe kunamanye amashaneli angabasiza abafundi njengalena ethi The Curriculum Breakdown. Uxolo ithi isiZulu The Curriculum Breakdown, eyesibili ithi isiZulu Grade 12 Intervention, eyesithathu ithi isiZulu File The Chat Room.